uJesu Kristu inkosi, ngicela ukubingelela abapostoli sebande, ngibingelele nomama, ngibingelele nabazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi nje, nginomngani obeney'nkinga ey'nkingeni zakhe behlangane nomsebenzi. Kulo nyaka lo utholile umsebenzi, wasangitshela ukuthi yazi ngiphuphile. Ephupheni lami ngike ngasho ukuthi uJesu Kristu inkosi ngoba bengeke ngimsendele iy'nkonzo, alalele iy'nkonzo sikhuleke naye. Wambonga nje naye uNkulunkulu, nami ngambonga ukuthi ekusizakaleleni kwakhe umngani wami lo, uJesu Kristu uvezile ukuthi wuye omsizile. Ngambonga nje uJesu Kristu ngalokho. Nami bengingena emkhosini ngithi ngizocela uJesu Kristu ukuthi angisize ngithole umsebenzi, ngoba la ngisebenza khona abantu barejistiwe, mina kuphela ungarejistiwe. Kodwa ngithe mengiguqa ngiwubika lo mkhosi ukuthi ngingena kuwo, angibange ngisayibala mina. Kuvele ngafikelwa nje ukuthi ngikhulekele abantwana bakaJesu Kristu ukuthi baphulukiswe emadimonini nasemaketangeni asathane ngoMateyu 18:18 ukuthi bakhululwe. Ngawujabula nje ukuthi umoya ongcwele uwona obuthi angingene emkhosini, ngoba mina ngigcine ngingazibalanga nje kulowo mkhosi. Kodwa nje ngafikelwa ukuthi angikhulekele abantwana bakhe baphulukiswe. Nakhona ngisemkhosini ngacishe ngahamba emsebenzini ngaphuma ngingakhulekanga, ngase ngakhuleka kona ngiwokha ngemathekisini. Ngakhuleka ukuthi Jesu Kristu ngicela usisize usivikele imphefumulo efike isahlangane nenyama emakhaya. Ngalo lolo suku sacishe saba kwi-car accident. Kwathuka wonke umuntu ethekisini, mina angifikelanga ngisho uvalo oluncane, kodwa ngafikelwa ukumbonga uJesu Kristu. U-driver nje washo ukuthi useyangqangqazela akusavumi ngisho akhulume. Mina ngafikelwa ukumbonga ukuthi shuthi kuthiwa angikhulekanga le ngozi ibizokwenzeka. Ayenzekanga ngoba uJesu Kristu ungivikelile, wavikelana nawo wonke umuntu osethekisini. Ngiyambonga nje. Ngicela uJesu Kristu angisize ngiyeke ukusaba ukuletha ubufakazi. Kade ngifunda uJohane, 1 John 7 lo okuthiwa lo wezela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya ukuze bonke bakholwe ngaye. Nami ngiyabona ukuthi mengibamba ubufakazi shuthi ngivimba ukuthi kube khona abakholwayo ngaye. Ngicela nje uNkulunkulu angisize kuleyo ndawo ukuthi ngingasabi ukuletha ubufakazi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu uyinkosi. Baba, ngibona angathi kunomuntu nje ongitshengisayo ukuthi umuntu uma engasekho, buka into eyenziwa kuye. Makade nje usindisiwe kuwena wedwa kulolo khaya, abantu bayakugcoba, bagcobele umzimba lona ngazo zonke izinto, bafake ngisho inyongo, bacuphe ngawe. Ngize ngizobona ngisho isihlahla phezu kwebhokisi osikuthiwa umlahlankosi. Nkosi yami, imindeni ethi angathi singayitshela nje ukuthi mase singasekho bengayenzi yonke lento engiyibona la. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela kubaba, ngibingelele kumama. Ngicela kuletha ubufakazi baba, ngizobenza befishane ngendaba yesikhathi. Ngike ngathi ngilele ngaphupha ngayibona ngisesihogweni, kodwa bengekho phakathi ngoba kushisa kwakhona angikuzwanga. Ngithe ngisemile nje kuleyo ndawo ngayabona ngiphethe isikhwama, ngasithulula ngasibhekisa phansi. Ngithe ngisasibhekisa phansi kwaphuma amaphenti, kunamaphenti lawa abolesi lawa abonakalisayo, uma ligxokile nje libonakalise, uthole ukuthi lizothrinywa mhlambe ngama-ribbon. Kuthiwa ukuthi amnyama awo mhlambe abo-pink lawo, kodwa nje athrinyiwe abonakalisa lolo hlobo nje lawo maphenti, ahamba nabo-bra bakhona. Ngisamangele ukuthi hawu, kwaphuma amaphenti bese kuphuma omunye untombazane phakathi esihogweni. Aphuma eze kimi, afika athi ngizolanda lamaphenti ami afunwe ngimi, bengiwagcoka ngizolanda wona. Bese seke mina ngiyabuza ngenhliziyo ngithi hawu, uzolanda amaphenti lo muntu la, amaphenti afana neplastiki, uzowagcoka phakathi esihogweni. Uzosha kanjani-ke uma sefaka amaphenti ngoba lento lena ifana neplastiki? Athi yebo, ngizowagcoka khona phakathi esihogweni, ngizowagcoka, ngizowathatha ami, ngangiwathanda, ngangiwagcoka, ajike aphindele emuva. Ngithi ngisamangele ngiphinde ngisibhekise phansi isikhwama, kuphinde kuphume amanye futhi, ajike aphume abuye.
afika athi ngizolanda omngani wami, ngizothathela umngani wami. Sasiwagcoka naye, siwathanda naye, ngizothathela yena sizowagcoka naye. Ajike aphindele emuva. Bese ngiyakhumbula kuba ngathi khona umuntu ongikhumbuzayo ukuthi nami ngangiluthanda lo hlobo lwamaphindi. Isono sawo angisivumanga. Ngimangale ukuthi hawu, nasemaphentini akhona amaphenti esiwagcokayo angekho right. Kusho ukuthi la maphenti lawa abonakalisayo mawugcokile, okusho ukuthi awekho right. Akumele njengabazalwane ukuthi siwagcoke. Ngathola sifundo nje lokho bazalwane ukuthi angingase ngavuma sono sawo. Ngangingazi ukuthi emaphentini kukhona umehluko ukuthi kunala angekho right. Kusenjalo ngabona umuntu aphakamise isandla kunengidi nenkanankana, ingedi nokhiye. Kwaba nesi ukuthi uma lesono njengoba ngingasivumanga, uma ngathiwa angisaphindela emuva emhlabeni, okusho ukuthi kusho ukuthi mina ngizophelela la esihogweni. Ukhiye uzokhiya, ngishe kanye nabo, alahle ukhiye, alahlelele ukhiye. Kwaba naloko nje, kwaba ngathi kukhona ukukhulumayo enhlizweni yami. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela entabeni endlini kaJehova, kuyabonelelwa. Ngizondlulisa ngosukubonga, ngiyabonga baba, ngibonga umkhuleko. Bengigula izolo, umlenze wonke wanganhlanyisuka nje enyongweni, phakathi ekujuleni kwethambo, ngendlela bekubuhlungu ukuqaqamba ngayo nje nasemsebenzini. Ngithathe nje ifoni ngavula umkhuleko owange-18 May, ngakhuleka waseRoma 9, waseRoma 10 verse 9, ngakhuleka baba. Hawu, kuvele nje kwaphela ngaphila. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngizothola ubufakazi. Senginesikhathi-ke ngikhona ekhaya lezwi, kodwa bengingaze ngabuthula ubufakazi. Namhlanje ngiyabona ukuthi hhayi, kungaba yiphutha uma ngabe ngingafakazi ngalokho engikwenzele uNkulunkulu. So ngiye ngacela kubaba ukuthi ngicela ukungena ebandleni entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. So ubaba sengisendela umkhuleko-ke, ngavuka ekuseni izolo, ngaguqa ngawulalela umkhuleko, ngase ngiyathandaza emva kwawo. uNkulunkulu into ayenzile ukuthi bekuney'nkinga-ke la ekhaya nje, sengibona ukuthi hhayi, sengazuthi umndeni owodwa usuhlukene nje, kunokungazwani. Hhayi, ngathi ngiyezwa ntambama ngiyabizwa. Ngiqale ngezwa nje ukuthi hhayi, kuyakhulunywa endlini enkulu, kuyakhulunywa. So emva kwalokho sengiyezwa ngiyabizwa, kuthiwa angize ngizolalela inkulumo. Hawu, nangampela ngiyafika ngizwa kuthiwa hhayi, siyalungisa manje la, ngoba siyabona ukuthi ikhaya liyonakala, ikhaya liyaphela. Sesifikile ukuthi nje hhayi, ake silungise sibone ukuthi kwenzakala kanjani. Iyazi, ngamangala ukuthi hayibo, uNkulunkulu kanti unjani. Ngambonga kakhulu enhlizweni yami uJesu, ngithi impela uJesu Kristu inkosi. Kade nje ngiy'nikela khona namhlanje nje, ngamukelwa khona namhlanje entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Khona manje nazi izinto seziyalunga. Nangampela kwakhulunywa kwafika ney'xazululo. Hhayi, impela siphume nje emithingini seku-right, sekuzwanwa, wonke umuntu esejabule. Silale nje izolo si-happy sonke, sijabule, ngoba uma sibheke emuva futhi ayikho into engazi ukuthi iyaphatheka esithi siyayibanga, noma esithi nje bisixabanise senza singazwani. Heyi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Heyi, into ayenzile ngampela inkulu. And okungimangaze kakhulu, emva kwakho konke emva kwey'xazululo kwaphuma ne-solution yokuthi oyedwa waphakamisa ukuthi hhayi, ngcono mina ngingakuthengi ukudla, bona bazohlanganisa bekuthenge ngoba ba-understand isimo sokuthi nginey'ngane ziyagibela and ngihola imali yeqolo kuphela. Yazi ngamangala ngampela ukuthi hayibo, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba ekuseni, ngibingelela ngezwi uGalatia 1 verse 1.
Baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu ngomphostoli asivusele yena kulamalanga. Baba, benginakho enhlizweni yami ukuthi Nkosi uJesu sicela usingenise emkhosini. Lo mkhosi uzosingenisa kuwo ube u-14 days. Noma-ke makungenzeki ngicela ukungena mina u-14 days. Isonto lokuqala ngikhulekela umphostoli ezoma esikhonza ngezi nabantwana abazobe besikhonza. Isonto lesibili mase ngikhulekela ukuphepha. Izolo ngasithatha isinqumo ngathi hhayi-ke ngizomWhatsApp-a-ke namhlanje ubaba Mtsibande ngimtshela ukuthi hayi baba ngiyangena emkhosini. Izolo baba ngithe ngilalela inkonzo ngezwa ukuthi Nkosi uJesu, kanti mina nami khona, kanti Nkosi uJesu engingakusho kusho-ke yazi baba indlela engijabule ngayo ngathi Nkosi uJesu siyabonga. Ngambonga uNkulunkulu baba, namanje ngisamdumisa ngithi Nkosi kungenzeki kuthina kuwena Nkosi uJesu kuyenzeka. Ngiyabonga baba uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubangcwele bonke egameni elihle lemfeli wethu onguJesu Kristu. Ngithi mangifakaze, ngiye ngafakaza ebandleni lami, ngafakaza kuwonke umuntu nala emsebenzini ngafakaza. Manje ngiyasho ngithi kwabangcwele egrupini engikuyo angifakazanga. Ingakho namhlanje ngithe ngithathe lethuba lokufakaza. Ngeyi-7 zikaFebruary after 21 days yomkhosi ngiphuma endlini ngabo 10 to 5 sokumnyama. Mangisendleleni ngiyogibela ngihlangabezwa abafana ababili bafika bangikhomba ngesibhamu bathi ngingayenza umsindo, bathi bafuna ifoni. Ngathi ngalesikhathi angibambi ifoni. Bathe sokusakaza ubuchopho lobo. Hayi abangisaphendula ngathi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bathi uyenza umsindo. Ngisho uJesu Kristu uyinkosi 3 times. Kwavela ikhumbi yashaya ibright. Babaleka yaba ukusinda kwami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela ekhethekileyo. Thanda kumdumisa ekuseni ngithi akekho njengaye. Ngiyabonga kakhulu. Igama elithi uJesu Kristu uyinkosi linamandla bazalwane. Nginobufakazi obuninzi. Umakhelwane wami uNkulunkulu wamphilisa ngegama likaJesu. Ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Izinto ziyenzeka nje. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonge nangomama ngoLwesine la sakhiwa khona sifundiswa ukuhlala ukuthi nasingabomama sihlala kanjani, sikhuluma kanjani, sihamba kanjani. Siyambonga nje uNkulunkulu ngako konke esenzela kona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyakubingelela egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelela uma ngibingelela bonke abazalwane baseKhalezi, ngibingelele Taba yendlu kaJehova yabonelelwa. Baba, ngizodlulisa la ukubonga uNkulunkulu lesangenzele ekuseni ngisathule ngishaya uvalo namanje. Baba, ngiphelwe idatha ngibalisa endlini le ngibalisela iy'ngane ngithi awe ma sami idatha ngizolithathaphi, ngizokwenza njani, iy'nkonzo ngizodlalela kanjani. Ngivuka ekuseni uma ngithi ngiyavuka ekuseni ngike ngicove ifoni ngike ngibalise ngike ngithi uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngike ngibalise nje ngingazi nami ngizokwenza njani. Baba, uma ngithi ngiyangena efonini nazi iy'nkonzo kwavuleka nali idatha likhona. Ma baba ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba ngiyabonga, ngazi Nkosi, ngazi ngingathini. Ngiyabonga Nkosi
iy'mfundiso ukuthi mesicela konke sibikele uNkulunkulu yena owenzela konke. Hawu ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela entabeni endlini kaJehova, kuyabonelelwa. Ngizondlulisa ngosukubonga. Ngiyabonga baba, ngibonga umkhuleko. Bengigula izolo, umlenze wonke wanganhlanyiswa nje enyongweni, phakathi ekujuleni kwethambo, ngendlela bekubuhlungu ukuqaqama ngangayo nje nasemsebenzini. Ngithathe nje ifoni ngavula umkhuleko owange-18 May, ngakhuleka waseRoma 9, waseRoma 10 verse 9, ngakhuleka baba. Hawu kuvele nje kwaphela ngaphila. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngizothola ubufakazi. Senginesikhathi-ke ngikhona ekhaya lezwi, kodwa bengingaze ngabuthula ubufakazi. Namhlanje ngiyabona ukuthi hhayi, kungaba yiphutha uma ngabe ngingafakazi ngalokho engikwenzele uNkulunkulu. So ngiye ngacela kubaba ukuthi ngicela ukungena ebandleni entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. So ubaba sengisendela umkhuleko-ke, ngavuka ekuseni izolo, ngaguqa ngawulalela umkhuleko, ngase ngiyathandaza emva kwawo. uNkulunkulu into ayenzile ukuthi bekuney'nkinga-ke la ekhaya, nje sengibona ukuthi hhayi, sengazi ukuthi umndeni owodwa usuhlukene nje, kunokungazwani. Hhayi, ngathi ngiyezwa ntambama ngiyabizwa. Ngiqale ngezwa nje ukuthi hhayi, kuyakhulunywa endlini enkulu, kuyakhulunywa. So emva kwalokho sengiyezwa ngiyabizwa, kuthiwa angize ngizolalela inkulumo. Hawu, nangampela ngiyafika ngizwa kuthiwa hhayi, siyalungisa manje la, ngoba siyabona ukuthi ikhaya liyonakala, ikhaya liyaphela. Sesifikile ukuthi nje hhayi, ake silungise sibone ukuthi kwenzakala kanjani. Yazi ngamangala ukuthi hayibo, uNkulunkulu kanti unjani? Ngambonga kakhulu enhliziyweni yami uJesu, ngithi impela uJesu Kristu uyinkosi. Kade nje ngiy'nikela khona namhlanje nje, ngamukelwa khona namhlanje entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Khona manje nazi izinto seziyalunga. Nangampela kwakhulunywa kwafika ney'xazululo. Hhayi, impela siphume nje emithingini seku-right, sekuzwanwa, wonke umuntu esejabule. Silale nje izolo si-happy sonke, sijabule, ngoba uma sibheke emuva futhi ayikho into engazi ukuthi iyaphatheka esithi siyayibanga, noma esithi nje bisixabanise senza singazwani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Into ayenzile ngampela inkulu. And okungimangaze kakhulu, emva kwakho konke emva kwey'xazululo kwaphuma ne-solution yokuthi oyedwa waphakamisa ukuthi hhayi, ngcono mina ngingakuthengi ukudla, bona bazohlanganisa bekuthenge, ngoba ba-understand isimo sokuthi nginey'ngane ziyagibela and ngihola imali yeqolo kuphela. Yazi ngamangala ngampela ukuthi hayibo, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba ekuseni, ngibingelela ngezwi uGalathiya 1 verse 1. Baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu ngomphostoli asivusele yena kulamalanga. Baba, benginakho enhlizweni yami ukuthi Nkosi uJesu sicela usingenise emkhosini. Lo mkhosi uzosingenisa kuwo ube u-14 days. Noma-ke makungenzeki ngicela ukungena mina u-14 days. Isonto lokuqala ngikhulekela umphostoli eZoma esikhonza ngezi nabantwana abazobe besikhonza. Isonto lesibili mase ngikhulekela ukuphepha. Izolo ngasithatha isinqumo ngathi hhayi-ke ngizomWhatsApp-a-ke namhlanje ubaba Mtsibande ngimtshela ukuthi hhayi baba, ngiyangena emkhosini. Izolo baba ngithe ngilalela inkonzo, ngezwa ukuthi Nkosi uJesu, kanti mina nami khona, kanti Nkosi uJesu engingakusho kusho-ke yazi baba, indlela engijabule ngayo ngathi Nkosi uJesu siyabonga.
Ngiyambonga uNkulunkulu baba, namanje ngisamdumisa ngithi Nkosi, kungenzeki kuthina kuwena Nkosi uJesu kuyenzeka. Ngiyabonga baba uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubangcwele bonke egameni elihle lemfeli wethu onguJesu Kristu. Ngithi mangifakaze, ngiye ngafakaza ebandleni lami, ngafakaza kuwonke umuntu nala emsebenzini ngafakaza. Manje ngiyasho ngithi kwabangcwele egrupini engikuyo angifakazanga. Ingako namhlanje ngithe ngithathe lethuba lokufakaza. Ngeyi-7 zikaFebruary after 21 days yomkhosi ngiphuma endlini ngabo 10 to 5 sokumnyama. Mangisendleleni ngiyogibela ngihlangabezwa abafana ababili bafika bangikhomba ngesibhamu. Bathi ngingayenza umsindo, bathi bafuna ifoni. Ngathi ngalesikhathi angibambi ifoni. Bathe sokusakaza ubuchopho lobo. Hayi abangisaphendula ngathi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bathi uyenza umsindo. Ngisho uJesu Kristu uyinkosi 3 times. Kwavela ikhumbi yashaya ibright. Babaleka yaba ukusinda kwami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela ekhethekileyo. Thanda kumdumisa ekuseni ngithi akekho njengaye. Ngiyabonga kakhulu. Igama elithi uJesu Kristu uyinkosi linamandla bazalwane. Nginobufakazi obuninzi. Umakhelwane wami uNkulunkulu wamphilisa ngegama likaJesu ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Izinto ziyenzeka nje. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngibonge nangomama ngoLwesine la sakhiwa khona sifundiswa ukuhlala ukuthi nasingabomama sihlala kanjani, sikhuluma kanjani, sihamba kanjani. Siyambonga nje uNkulunkulu ngako konke esenzela kona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Yesu Kristu inkosi baba, ngiyakubingelela egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngibingelela uma ngibingela bonke abazalwane baseKhalezi, ngibingelele taba yendlu kaJova yabonelelwa. Baba, ngizodlulisa la ukubonga uNkulunkulu lesangenzele ekuseni ngisathuyile ngishaya uvalo namanje. Baba, ngiphelwe idatha. Ngibalise endlini le ngibalisela iy'ngane ngithi awe ma kusami idatha ngizokuthathaphi, ngizokwenza njani, iy'nkonzo ngizozidlalela kanjani. Ngivuke ekuseni, mengithi ngiyavuka ekuseni ngike ngicove ifoni ngike ngibalise ngike ngithi uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngike ngibalise nje ngingazi nami ngizokwenza njani. Baba, mengithi ngiyangena efonini nazi iy'nkonzo kwavuleka nali idatha likhona. Ma baba ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi baba ngiyabonga, ngazi Nkosi ngazi ngathini. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyimfundisa ukuthi mesicela konke sibikele uNkulunkulu yena owenzela konke. Hawu ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.